Angikaze ngizwe kuthiwa uNkulunkulu udele umuntu. Kodwa sengike ngezwa futhi ngabona uNkulunkulu ema nomuntu. Ngalesikhathi besilahla wena Nkulunkulu uyasithintitha. Ngalesikhathi sishoniswa phansi wena uyasiphakamisa. Ngalesikhathi sizwa ubuhlungu wena Nkulunkulu uyasipholisa. Wenza into uNkulunkulu abantu ebahlulayo. Uyakwazi ukufihla amahlazo ethu. Uyakwazi ukufihla ubunjalo nenhlupheko yethu. Awugcini ngokufihla uNkulunkulu uyalungisa. Uyasiphakamisa. Uyasithwala. Ah mntana sekhaya kuthi angithi uNkulunkulu uzokuthwala.